Hayi. Hayi, okay. Samluza lo muntu uBandile. Akakutshelanga ukuthi ubani adubula uNokwanda. Ufike wangitshela kodwa amagama azange awakhiphe. Kanjani? Angithi wena umuntu ekuthiwa uzomtshela. Eyi nawe ngathi usiphukuphuku baba. Bangihamba nalo labamdubula. Shit. Sizi mfana wami. Yabona-ke mfana wami namhlanje lamanqamu. Mina nawe sesinesikhathi eside sisebenzisana. Futhi awukaze wangiphoxa. Kumina ufana neqhawe lami futhi ufana nesosha lami. Yabona-ke namhlanje mfana wami ngifuna ukuthi le nja le kuthiwa uThulani lithi lishone la namhlanje libe lishona kanye naye. Yabona-ke mfana wami kunezinto la engikuphathele zona okuzoba ukuthi-ke boy kuzoba ushuze mazikhethele ukuthi ukhethani ukhetha yiphi. Ewu, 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 ewu. Madoda. Bhoza yami. Waphatha ikhala kahle kanje. Hayi, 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 imshini ngempela phela le. Yabona Msizi mfana wami mina bangibiza mfana wami uMandla for nothing kepha bangibiza uMandla for something sezwana. Hayi sosebenzisana kahle Bhoza yami ngiyakutshela. Mfana wami njengoba wazi-ke ke mfana wami ukuthi mina ngizwana ney'mfunda makhwela ngithi sezwana. Hayi ngiyezwa Bhoza yami. Yabona mfana wami okubaluleki nawo konke engikufunayo. Ngifuna ukuthi uThulani lithi lishone la namhlanje. Abesendele koyisemkhulu. Ngethemba ukuthi sizwene. Hayi khululeka Bhoza yami. Lo shona naye la namhlanje. Eyi, kazi ubhuti umtholile yena u-Andile. Kade phela ehambile kazi ukuphi manje. Eyi, engabe nje umtshela iy'ndaba ezibuhlungu. Oh, yeah. Awubhuti. Hey, Simangele. Yebo bhuti. Hayi, kuyabheda dadewethu. Kanjani manje? Njengoba ngiphuma la ngiyofuna u-Andile, mangifika lapha ya, ngifika ngimfice u-Andile. Hayibo. Kuthiwa angazi noma usaphumile uye esitolo. Mase sengibabona nje u-Andile ehamba nalo mfana lo mncane kuthiwa uBandile. Waqhamuka umuntu wavulela ngenhlamvu, wavulela ngenhlamvu, washona kanjalo u-Andile. Hawu bhuti, kodwa iphutha lakho lonke leli Thulani. Hawu. Thiwa izolo ugoxanga utshani ngizokutshela ukuthi kanjena uBandile uthe u-Andile uyamazi umuntu owabulala uNokwanda. Iphutha lakho lonke leli. Yabona utshwala bakho busibephi? Ish, ngiyaxolisa dadewethu. Ayikho into exolisa ufile u-Andile manje. Qiniso, qiniso ngicela utshele abantu ukuthi ngahamba kanjani. La ngihleli khona ngihleli ngokuthula. Qiniso ngicela utshele abantu ukuthi ngahamba kanjani. La ngihleli khona ngihleli ngokuthula. Qiniso ngicela utshele abantu ukuthi ngahamba. La ngihleli khona ngihleli. Qiniso ngicela utshele abantu ukuthi ngahamba kanjani. Qiniso ngicela utshele abantu ukuthi la ngihleli khona ngihleli ngokuthula. Nkulunkulu Baba, Mdali wezulu nomhlaba, siyacela kuNkulunkulu kuba uwena Nkulunkulu namandla uvukele umndeni wami Baba. Size simthole owabulala uNokwandla ukuze naye ezothola ukuphumula la alele khona. Ngithi ngicela ukuba uwena osivikelayo osifihlayo ey'ntweni ezimbi nezinhle ezokwehlela kithi. Uvikele kakhulu uThulani okuyena oyofuna abantu ababulala uNokwanda. Ngelakhe igama kuze kwephakade amen. Qiniso! Qiniso! Hayibo, akekho uqiniso. Hawu, engaze yanike le ncwadi. Ingabi leyo mdoko mama bomdoko. Noma ngingenampuphu nje. I, angike ngibo. Sawubona Anti uSimangele. Ngibhala le ncwadi ngidangele futhi ngiyasola ngesenzo sami ekubeni wangisindisa ekufeni ngixabana nobaba. Eqinisweni ngiyazi ukuthi washona kanjani uNokwanda nokuthi futhi wabulawa ngubani. Ngiyaxolisa ngakho konke nanokuthi angikutshelanga iqiniso. Ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuthi ungixolele ngakho konke. Ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngithathe isinqumo sokuthi ngihambe ngoba uya Uyangidla unembeza usuku nosuku uma ngikubona ubalisa ngoNokwanda. Mina ozithoba uqinisa. Hawu kodwa uqinisa ungenzani? Hawu bengimthembe kangaka ngihlala naye la ekhaya. Hayibo, hayibo. Ya wena. Hayibo. Nangokanani? Kanjani? Hayi baba. Ya wena mfana. Ya. Uyaphila mfana? Ngitshele ngifuna ukuzwa. Ngani malume? Uphi uqiniso? Eyi, cha malume mina kade kade ngagcina ukumbona iqiniso. Bengithe ngithi ngiyazama ukumbheka cha ngimtholi. Oh namanje utshetse ngisenesikhathi sama-games. Uphi uqiniso wena mfana? Ngithi uphi uqiniso manje ngizokusaza ubuchopho. Uphi uqiniso? Okay baba. Uqiniso uno-aunt wakhe. Ini? Ye ngimgcine namhlanje ekuseni. Unesiqiniseko salokho? Strong. Babona namhlanje futhi yena u-aunt abengibizile wathi ngakutsheli. Shit. Hey, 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 sisi, ngithi mkhiphe njengamanje. Uqiniso namazi uthula. Mkhiphe njengamanje uqiniso namazi uthula. Uphi uqiniso? Bhuti, uqiniso wafika la. Ngamthatha mina. Ngakathi kufuna ukubulala. Uqiniso ubazi ukuthi uNokwanda wafa kanjani. Ngiyaxolisa bhuti. Ngithole nayo incwadi kusho ukuthi akasekho uqiniso. Ngiyaxolisa bhuti. Sisi ungidayisile sisi. Ngiyaxolisa bhuti. Sisi ungidayisile. Bengazi noma ukuthi uqiniso uzongijikela ngiyaxolisa bhuti. Yabona manje zonke izinto zihamba ngononina. Yabona le nja le kuthiwa uThulani. Khuba uyazi ukuthi namhlanje uyalibuka uyaligcina. Ngasho ngathi abangibizi uMandla mahhala. Boza yami. Hayi, kuyabheda. Lo muntu angimtholi lapha endlini. Angazi noma besazi nokuthi ngiyeza ngizombulala. Yabona-ke Msizi mfana wami, ilula lento. Ilula kuhle ka A B C D. Yabona phela ngoba uThulani ungamthuli. Uyedwa umuntu. Kumele uhambe uyoshaya uSimangele. Yabona uzothi ungaqeda ukushaya uSimangele kuzozwela la enhliziyweni kuyoThulani. Abu mayebuya naye simsakaguqanya. Kulula. Ngizwakala. Qiniso, ungena nekhwama manje kwenze njani? Imalume sengidala inkinga. Eh. Sengimtshele lonke iqiniso anti Simangele ukuthi Nokwanda washona kanjani. Ini?